Our third speaker kuzoba uPastor XB Masilela, uzosifundisa on how to balance Christian life and home. Singamamkela ngengoma. Yesu langa lomphefumlo, akumnyama xa ukhona. Yesu langa lomphefumlo, akumnyama xa ukhona. Haleluya, haleluya, haleluya! Mina ngazi sengiyaphi, bazalwane. Sekwenzeke okwenzekile, sengiyaphi? Kodwa ke it is what it is. Haleluya, haleluya! Uthi umfundisi uSibanyoni, namhlanje singabangani benu, haleluya, that have all the answers. Hayi ke, Jesu, haleluya! Ngithola isihloko nami sithi "How to balance Christian life and home." Haleluya! Ngithola isihloko nami esithi uyibalansisa kanjani impilo yasekhaya neyasebandleni, ilife yakho as a Christian nempilo yasekhaya. Now it is the only person ongazibuza lo mbuzo, umntana othi mina ngisindisiwe kodwa ekhaya basindiswanga. Mina sengimkhethile uNkulunkulu kodwa ekhaya usayenza amasiko. Hallelujah! When this izolo ngitshela indodana yami ukuthi siyesontweni, uthi, "Mama, ngikhwazi mina ngesontweni ngoba i-topic yenu ayingi-accommodate." Ngithi, "Kanjani, impilo enhle?" Uthi they were talking about relationships, co-parenting, how to balance life as a Christian and at home. Ngithi mina le iya-accommodate or, but I'm 11 years old. Uthi maqhubeka angiphendula, uthi when the time is right, Apostle Masilela and Pastor Masilela will teach me. Akathanga umama nobaba bazongifundisa. Ngabona engqondweni ukuthi lo muntu lo uya understand ukuthi as much as they are my parents, they are also my spiritual parents. Hallelujah! Now ithini indaba engiyakiyo? Ithi as much as you have your physical parents, you need to have your spiritual parents. Hallelujah, hallelujah! Now uyibalansa kanjani ilife as umuntu omusha? Hallelujah! Ngishilo ngathi in most cases one can ask themselves, who are we balancing kahle kahle? How are we balancing kahle kahle? Hallelujah! One that is born again ngiyo ofuna balance e-life, ozibuza ukuthi ngiyibalance njani. Hallelujah! Ngoba ekhaya I am expected to do this, nasesontweni I am expected to do this. It is through the wisdom of God that one can do that. Hallelujah, hallelujah! Awukwazi ukuthi ungumuntu omusha uphile impilo yamanga. Hallelujah, hallelujah! Uthi lo Pastor G wathi makathi lukewarm ukuthi ngathi uyashisa, ngathi uyabanda. Hallelujah. So umuntu omusha, as a young man or woman or as a young man and a young woman, it is very important to understand both parents. Ama roles wabo ekumele bawadlale empilweni yakho. Hallelujah. Awukwazi ukufulathela abakuzalayo uthande abakuzala enkosini. Awukwazi ukuneglecta abakuzalayo ngoba wena sowusindisiwe, ubabone ba useless, bayize. And then laba abakuzala enkosini ubabone ba important. Kunephutha elenziwa abantu abasha ukuthi sele sengimazi umfundisi wami ukuthi he's moneyed than my mother, I will lean on my pastor and neglect my parents. Ngoba ubona ngathi lo unesikhiya somnyango ongavuleka. Kanti ophethe isikhiya yilo okuzalayo. Hallelujah. Asicale ekutheni ithini irole yomama or abazali abakuzalayo. They provide for you. They provide support. They care for you. Hallelujah. Izidingo zakho. Hallelujah. Now uma ngizala umntwana, nami njengomzali ngibolekiwe nguNkulunkulu ukuthi ngimkhulise ngendlela kaNkulunkulu. Right? Kuyenzakala ke ukuthi sengingafinyeleli ekumkhuliseni ngendlela ekufuna ngimkhulise ngayo ngoba angazani noNkulunkulu. That does not make me a failure in your eyes. Wena mntwana wami. Hallelujah. Akusikho nesidingo sokuthi umlabel umzali wakho. Because sofinyelele kulezinga ufinyelele kiyo, yena uzamile ngamandla wakhe ukuthi akhulise. Whether ufinyelelile ezidingeni zakho lezi wena ubona ngathi akakafinyeleli kizo, he is still or she is still, they are still your parents. Hallelujah. They provide emotional security and life guidance. Hallelujah. Their responsibility is for them to give you shelter and to keep you safe. Hallelujah. Whether abafinyelalanga kukuzinga lakho wena olufunayo le double story, okubalulekile ukuthi you have a shelter. Awusingi lo muntu onguye namhlanje ngoba umfundisi wakho noma umfundisi wakho bakhulisi bakhuleleki bakhulekile bakhulu, yeah? They've prayed for you, yes, but uyilento ongiyo because abazali bakho bazamile to shield you. Whether abanye bashona usesebancane, but there are those abakhona to shield you. Hallelujah, hallelujah. Now the role, hey, the 15 minutes, bazalwane. Now the role of the spiritual parents is to guide you spiritually, to mentor you spiritually, to nurture your faith, to help you walk in God's ways and to teach you to learn the truth about God. Awukwazi sowufundisiwe, sohamba izindlela zikaNkuluNkulu bese awusatheli izithelo ezenza abazali babone ukuthi wena usindisiwe. La esontweni uzoba yile keyboardist e right, ehloniphekile, kodwa endlini you answer back. When we say balance, we mean you respect this side, you also respect this side. Lethi iBhayibheli, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Azithi hlonipha abazali bakho basenkosini ukuze insuku zakho zande ezweni. Honor your parents kuze insuku zakho zande ezweni. Asingakhohlisani sithi ubabami ngoba isidakwa akunalutho azonginika yona. Uma mama akasebenzi, u-useless, akunalutho azonginika kona. Labantu labo baphethe i-blessing ongeke wamuqa umuntu. Whether ukhulisile, whether akakhulisanga, the moment athi, "God bless you," you will flourish and no one will stand against izibusiso ezi-release umama loyo. Whether abazali bakho bayaphuza, whether abaphuzi, you need to respect them as much as you will respect your spiritual parents. Khona kumuntu omusha othi ngizobayuza abazali bami enkosini to benefit from them. I will use them. Mamfundisi vele ngiyambona, he's too soft. Mase ngithi mama lokhu, uthi how high. Mase ngithi mama lokhu, how high. UNkulunkulu uyambona umuntu onjalo futhi uyawuvala loyo mnyango. Awuvalwa ngimi, uvala uNkulunkulu. No, when you learn to be disrespectful emzaleni wakho, uNkulunkulu uyakubona naloko. Uzibuza ukuthi sengiqedile, ngine diploma, angiphumeleli ngani? It's your disrespectful attitude ekwenza ungaphumeleli nokungahloniphi lo mzali uNkulunkulu akubekele yona ukuthi akukhulise. Now, in mathematics ithi what you do on the left hand side, you do on the right hand side. Uma ukwazi ukuphatha kahle abazali bakho basenkosini, nabazali bakho basekhaya uzofunda ukubaphatha kahle, ubanike indawo yabo as much as uzonika abasenkosini indawo yabo. Now you respect them, you honor them. Vane ngithi mina abanye, Pastor G, bathi mamfundisi, siyafisa ukuthi sikhona uku-attenda kodwa umama kakho akavumanga. Hlala ekhaya until your mother release you. Nami ngingumzali wakho, it is very important to push you ukuthi ubudlelwane bakho nomzali wakho buqine. It is my role as your spiritual parents ukuthi sele sengibona ukuthi abukho ubudlelwane, kufuna bakhiwe ngimi. Haleluya. Mina njengomzali wasenkosini ngiyofunda ukuzehlisa kumzali wakho for her to trust me ngawe. Awumkhulisi umuntu ungakatholi a blessing from umzali ukuthi mkhulise. And akube yimpumelelo if mina ngizokhulisa yet ngikutshontsha from emzalini wakho. It's not a good thing. We don't steal you guys, but siyabambisana nabazali benu kuze sophuma endleleni, ngihambe ngiyobamba nana isandla, sikhulekele wena. Haleluya. Meaning umuntu omusha udinga umama wakhe wasekhaya nomama wakhe ozomnxelisa amabele awafana. This one is for spiritual things phela qha, the rest kungumzali. Awukwazi ukuthi u-gowe against inkambo yasekhaya. Kunezinye izinto, bazalwane, when you are born again, ekhaya kusenziwe izinto bese wena bathi uma mfundisi wami uthi, ubaba umfundisi wami uthi. You don't do that. You learn to obey the rules yasekhaya ukuze babone lezithelo nalomuntu onguye so that they can release you ukuthi uze ukhule kahle kithi enkosini. Haleluya, haleluya, haleluya. Yazi kumnandi njani ukuthi Uthi unomntwana noma abazali bakhe bangakhonzi nani, kodwa bakuthembe ngaye. Kumnandi. Hallelujah. For senza umzekelo, ngisho uZinhle noNathi, I know ukuthi nanoma ngabaceba manje abazali babo bangabamba amaswazi nami bathi siyashaya. Hallelujah, hallelujah. Now ukukhulisa umntwana akusi easy, bazalwane, especially ukukhulisa umntwana ongamzalanga, ukumfunda nokum-understanda, it's very difficult and ku-easy ukuthi umuntu angaqambela amanga futhi, and ubuwena bakho siyakhona ukukubona ukuthi what kind of a person you are at home. Hallelujah, hallelujah. Now i-life yomuntu omusha, you need to balance. Uyamhlonipha umzali wakho and you be obedient to ama rules wasekhaya. Uma bathe ekhaya ku all night prayer, awuyi, and I'm not going to force you. It's not I don't have the right as umzali wakho wasenkosini to force you to come go all night prayer. Hallelujah, hallelujah. Now understanding the roles of both parents help you to know your role now as umntwana in both of them. Hallelujah. Ufunda ukuzazi ukuthi oh, ngapha ekhaya, oh, ngapha ekhaya, but awuchintshi i-character yakho, but lento ongiyo esontweni igcine seyenza abazali ukuthi bakurelease, ba-understande nensindiso yakho. Nanoma sebathi bayaphahla, bazowhispera wena bangakubali, ngoba lento uyayiphila nasekhaya, awuyi-act. But the moment you will act Christianity, kuba yinkinga, because esontweni ngizoba vele yile ntombazana e-strict elalela uma mfundisi, ngikline, ngenze konke, kodwa ekhaya angeke baze bangitshele next lapho. Awusayiphili ke lento, abayiboni abazali bakho. But if you say, "Mama, kulungile, kodwa ngayidrawa le line yokuthi ngiphahle, kodwa for you guys I will do that," then you go to your corner, you pray, then you obey until uNkulunkulu ayenza indlela ukuthi kuvuleke, ba understand ukuthi akasafingeleli la ubrother Nathi. Awube disobedient to abazali bakho to please isonto lakho. You don't please the church and you don't do things to please abomama basenkonzweni, but the first people ekufuna uba please abazali bakho basekhaya, for them to understand insindiso yakho. Nizoshada, izintombi zizoshada, zizobona. Nizoshada, nizobona. Ushade, mawuceda ushada uthi, "Hayi mani mos, ubrother ngimgcine asindisiwe, mara ekhaya kibo bathi ngenza into eso." Vele ngizothi mina obey. Mamfundisi bathi ngenze so, ngizothi yenza. Eventually at some point bazofunda ukuthi usindisiwe lo, ngoba lento uzobe uyiphila. Hallelujah, hallelujah. You cannot respect the other and be disobedient to the other. You cannot love your spiritual parents and hate your parents. Mama makangikhulisanga, ungibona nginje, mamfundisi akangazi nokuthi ngigqoka size bani. Ushilo uSister Makathi ukuthi asinifundisi thina ukuthi nikhulume kabi abazali. And into ongayifundiswanga yona ungayenzi. Hallelujah. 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 Niyabambelela. You don't hate the other and love the other. Hallelujah. Amanye athi sengicabanga nokumove out ekhaya ngoba ekhaya insindiso yami abayi understand. Let them understand it ngokuthi babone izenzo zakho. For them to understand it, ukufuna bona babone izenzo zakho zithela. Then that's where they will understand ukuthi. Usindisiwe. Mina ngathola loyo musa ke bazalwane, ngasindiswa kuqala ekhaya. Nangaphapha ke. Bekathi nathi ubaba mathi ngithi all night pray. Bathi baba namhlanje sengifastile ngiku 40 days vele nokupheka ngipheki. You don't do that. Ungafani nami. Thathele ekudeni. Amen. Amen. Ungayicompromise i-relationship yabazali bakho for ibandla. But learn to balance the both. Kuyaba nelesikhathi, Pastor G, ukuthi intombi or ubrother afise ukwenza into or to participate, but because of the parents akakhoni. Bantu abasha, learn to understand one another. Ningagqekani. Uthi solo thina siyaklina, lo solo akaklina, akakhoni. Akafinyelela until isikhathi siba right, she will be able to do that. Hallelujah. Ningathathi insindiso niyenze ibe yipride yasemahlombe wenu. Nidelela abazali ngoba nina senisindisiwe. Bese abasayiboni nalento yokuthi nisindisiwe, nalezithelo nanoma sezithela zihlola azisabonakali. Hallelujah. Nendaba yenu yokungabi namakhaya khona manje sekase Assemblies of God, khona manje sekaseweseli, kwanalo mzali akasa understand ukuthi kahle kahle yile nsindiso ekhuluma la mntwana yiphi kanti. Balance ilife yakho. Umfundisi, I believe ngi right uma ngithi i-character yomuntu ku difficult ukuthi ishapeke uma angakhoni ukuphila ngendlela ekufuna aphile ngayo. Uma sithi balance life yakho, sisho ukuthi ekhaya nasesontweni kuyahlangana, into eyodwa efanayo. Learn to communicate nabazali bakho and let ufise ukuba understandisa ukuthi umephi, mara ungam empty uNkulunkulu, umsebenzise nala kungafuni usebenzise khona. Athi uyakhuza umzali wakhe, athi uGenesis 1 verse 1, akufuni kwenzeke njalo. Obey, obey. Ngike ngaba nomuntu omusha, Pastor Jim, engazi kahle ukuthi saye ekhaya kibo, sayomqela, sathi siyamqela sizomkhulisa, basivumela. Bengithi noma ngimthola ase Checkers, ngithi gibela, atshele ukuthi ngizomthethisa. Shima umfundisi ungibonile ngijola, uzongithethisa, gibela. Fike ngimhlise, ngingasho lutho. The following day futhi ngimhlise, ngingasho lutho. Thina sifunda ukunikhulisa ngothando, nani fundani uku-approach izinto ngothando. Awumkhuzi umuntu ngoba ungamthandi, umkhuza umuntu ngoba akuthanda. Kwenzeka sometimes umzali wakho akasindisanga, uyaphuza, kodwa akhuze ngothando, mara wena ungaboni ukuthi ungikhuza ngoba uyangithanda. Wena sowuphethe lento yokuthi vele akafani noma nomfundisi wami, vele akafani noma mfundisi wami, angeke aze angithande njengaye. Akwazeki, akhonakali. Bantwana basekhaya, izwani mina nginitshela, akekho umuntu onithanda ukudlula abazali benu. Yabo, ngime la, umntanami noma angahamba aye eGermany ayokhonza kwelinye isonto, akekho umuntu omthanda ukudlula mina. Noma ngaba yi-PK, uzibiza njalo lately, athi I'm a PK, akekho umuntu oyokuthanda njengomuntu okukhulisile wakuncelisa ibele. Nanoma angasafinyeleli la wena ufuna afinyelele khona, kodwa lalela, uthando lwakhe, it's unquestionable. Ongaliquestiona ilelo lithola ngaphandle leni wena ucabanga ukuthi li-genuine. Hallelujah. Ngishilo ngathi the Bible says hlonipha uyise nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. And akekho umzali useless. Akekho umzali o-useless. Nila namhlanje nibo brother, nibo sister, emaphutheni wenu abazali benu bayanithanda futhi banifihla, banifukamele. Hallelujah. Nila namhlanje emaphutheni wenu abazali benu still banifukamele. You are not perfect, but still they love you. Abazali benu enkosini nabo bayafunda ukwazi ukuthi, oh, ah, ngiyazi ukuthi ngizodila njani no-Unathi. We teach you everything by love. Hallelujah. Asifundeni the book of Ephesians 6 verse 1. Ephesians 6 verse 1. Oyitholile ngayo sifundele abazalwane. Uyigcine ku-3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment. Imamfundisi ithini izwani? Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Number 2, honor your father and mother. Now this is a command. This is the first commandment with a promise. Now this is a command with a promise. Kusho kona ukuthi once you stick to the command, kunomklomelo yokuthola. Uthi obeyana abazali benu enkosini ngoba ngiko okulungile. Ngicela ungifundele ngesiZulu gogo. Bantwana, lalelani abazali benu enkosini, ngokuba lokho kulungile. Lalelani abazali benu enkosini ngokuba lokho kulungile. For that is right. 2 gogo. Yazisa uyihlo nonyoko, okungumyalelo wokuqala onesithembiso. Yazisa uyise nonyoko ngoba lokho kuhamba nepromise. uNkulunkulu akacommandi. Once you wayibamba icommand yakhe wayenza, une results or a price that you will get. Now he commands ukuthi yazisa abazali bakho ngoba kune promise. Funda u3 gogo. Ukuze kube kuhle kuwe, uhlale kade emhlabeni. Ukuze kube kuhle kuwe, ube nokuphila okunaphakade. You need ukuthi uobey laba, ugcine nezaluleko zalaba. Hallelujah. Exodus 20 verse 12 gogo. Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Iphinde gogo. Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Honor your mother and father, then you will live a long life, full in the land of the Lord your God is giving you. There are commandments. Now this is a commandment uNkulunkulu anika yona ezabantu abasha. Ukuze uphumelele, learn to balance life yakho. Honor your mother and father. Respect your spiritual parents. Honor your mother and father and learn to respect your spiritual parents. Awukwazi ukudelela ngalo ulungise ngapha. Udelele ngapha ulungise ngale. Learn to balance that. One thing about uNkulunkulu, awukwazi ukutwist isandla sakhe uthi akangiboni. You can lie to us, but you cannot lie to God. Hallelujah. You can lie to us, but you cannot lie to God. Sekune habit yokuthi abantwana bashaya abazali, baqabanga ukuthi bazophila impilo ende. Sekunenkinga yokuthi abantwana bakhulume kabi abazali. Yazi futhi lo mkhoba wenu ukuthi nizokhuluma kabi abazali ezihlobeni, yingakho bese aniphumeleli or the process ye life yenu ibe stagnant, kuthi ngiyayibona umnyango, ngiyawubona umnyango uyavuleka, kodwa ushatheke. It's because you don't have the key, and the key iphethe ilo mzali wakho wena ongamfuni namhlanje. Othi omunye, "Mfundisi, mina umzali wami wangilahla, ngimazi mina umama wami angibazi, mina ngikhulise ugogo wami, bathi wahamba wangishiya ekhaya. Makabuya ngiyothini kuye? Makabuya ngiyomquestiona ngithini, ungilahleleni?" Qola. Xola. Omunye uthi, "Ungithuka mihla namalanga." Bakhona abazali abahlukumeza izingane, kodwa sekuhlukunyezwa njalo ungafundi ukuphimisa wena okuphindisela okubi kuye. Hallelujah. Same applies here. Abanye balinywaza esontweni. Umuntu omusha linywaze umamfundisi or ubrother linywaze ubaba umfundisi, alimale enkonzweni phakathi. Learn ukuthi ungaphimisi okunegative, so leso ulimele. Hallelujah, hallelujah. Proverbs 1 verse 8 and 9. Proverbs 1 verse 8 and 9. Ndodana yami, izwa ukulaya kukayihlo, ungawushiyi umthetho kayihlo. My children, listen to your father, your father's corrections, or when your father corrects you. Don't neglect your mother's instruction. This applies to both abazali bakho basekhaya nabazali bakho basenkosini. When you've been corrected, vuma ukulungiswa. Whether ekhaya, whether esontweni. Ninkinga nina ngoba nifuna nokucorrectwa. Ninkinga nina vele ngoba you know all. Mfundisi, umbone ubrother se once sekacala ukwazi uGenesis no Exodus, sekasho ukuthi umfundisi wami unomona ngesipho sami. So uhambe naye several times uma sesi ekushumayeleni, wamnika ipulpit instead of you ukuthi ushumayele, sekasho ukuthi, "I can preach more than my mother." Sele somcorrect ukuthi this is not the way, the speed osithatha yakusingiso mntanami, usho ukuthi mamfundisi wami nomona. Ekhaya sele sebakutshela ukuthi the way you speak, it's not the way you should. Mama wazini? Ngoba I've been taught like this. Abazali benu, they give you education ukuthi nibe bantu abangqono, nifinyelele emaphupheni wenu, hayi ukuthi imfundo yenu igcwale emakhanda ibuyidelele bona. Hallelujah. Sengivala. There is no useless parents, bazalwane. They carry a blessings from God. Whether you feel they're useless. Sometimes you may feel they're useless, they are not. They may not have the money. They may not have imali eningi wena ufuna ukuthi babe nabo, but they are not useless. Hallelujah. Kodwa baphethe isikhiya sempumelelo yakho. Once I usually say to abashana bami or my siblings ukuthi the first thing okufuna uyenze uma uqala ukusebenza, ningazoyenza show off lakithi abafundisi, qala ekhaya. Amfundisi wami ufuna ngifile mina vele esontweni ukuthi ah, nase ngiyasebenza. Iqala ekhaya. Ngine nenza abazali basikhulume kabi. Umfundisi wami, imali yami, ningayenzi njalo. Yonke into iqala ekhaya. I remember, ngisho ngintshela isitori sami nobabami. I remember ngiqala ukusebenza, ngahamba ngayomthengela something. I needed him to release the key even though yena angangifuni. Bheka ngaba uclever njani, nguclever osindisiwe. Noma ngakakhulisanga, kodwa when it comes to impumelelo yakho, you go and share the little aze athi uNkulunkulu akubusise, you are done. Nanoma ngacala imikhuba yakhe, the key has been released. Wena okhulise ugogo, yenza kahle nakugogo, wenze kahle nasenkonzweni. Abantu abasha balakhaya bayazi ngihlale ngintshela ngathi I can't teach you everything. Khona la sekumele uncelise khona, khona la kufuna unandi taste ukuthi itswayi injani. They know sometimes I'm a bit harsh. I'm a softie, I'm a bubbly person, but I'm a bit harsh. Bangifilile vele le viki leli, I know. Hallelujah. Sometimes we teach you the hard way, but we love you. Umuntu azothi ucela one on one. It's just that mama makafuna ukungi-understanda. Yazi mamfundisi, sometimes I just pray ukuthi njengoba sengiqala ukusebenza ngimove out ekhaya. Uyaphi? Uphuma njani? Uphuma njani ngaphandle kwesibusiso? Cabanga usatested the little honey uNkulunkulu akunambithisa sona, usaphethe istarter. But ufuna ukuphuma endlela ekhaya ngendlela ekungamele. Bese ke nabo umfundisi Masilela, ngoba ukhipha i10% engathi ithi qaqa, athi ya go out. What a kind of a spiritual father is he? Lo ngakhona ukukhombisa ukuthi le ndlela ufuna ukuyikhetha, ufuna ukuphuma ngayo ekhaya, akusiyona. A true spiritual father will say, "You are being disobedient. Kahle kahle awufuni ukulalela, awufuni ukwenza kahle." Ayahlupha futhi ama PK. Ayahlupha futhi ama PK. Because now I'm living in Joburg. No, I think I can just do whatever that I want. Ekhaya I've been stagnant. We try, yeah, bazalwane, we try our best. Ukuthi singanibambezeli. My daughter is a dancer. Mase sikaqala dlala lezi ngoma zakhe. It's loud. Umfana wami athi mabathi abanye lezi ngoma lezi, wena umntana kamfundisi, wathi umalume wami uthi ngisesemncane. I must learn to dance and do whatever. It is vele kunjalo. Angikhona ukumshaya isandla ngoba ngingumfundisi. I need to let him be. But when it's time for us as abazali bakhe to guide him, we will guide him. Intombazane idansa uzumangala ukuthi lezi zinto azenzayo. But ingane. Nani siyanivumela ukuthi nibe yingane emakhaya, nibe yingane nasesontweni. But uma sinikhuza, fundani uku-understand ukuthi now sesiyakhuza. I remember there were times bengicabanga ukuthi yibo labo brother bayi-two, kodwa kusingiba ngisakhumbula. Ngino brother nathi nabo brother, I think bebayi-two. Ngithi niyenza insindiso ngathi ni caged. It's not wrong as umzali ngithi no, hambani niyobukela ama movie, but akube ma movie. Ama movie angabi yi movie. Nina, once we release abazali benu, they release you and spiritual parents release you. Nibona kahle ukuthi the monkey is out from the cage. Now the monkey iyatanasa. Don't do that. Asifuni yazi kumnandi njani ukuthi ube umuntu omusha, ni enjoy ubusha benu, kodwa nizikhumbule ukuthi ningobani. Akusi wrong nintombi niphume, but the permission anizoyifuna la kimi, ifuna iqala endlini iqala before nami ngirelease. No, sicabanga ukuthi sima girls siye ku pyjama party. My girls have requested a pyjama party, mfundisi, I don't know why. Siye ku pyjama party. I pyjama party ayingaqhubi, ayinga converteki ibe yi party pyjama. Akube i pyjama party. Ningazikhohlwa ukuthi ningubani. Now when you balance ilife yakho yasekhaya, understand ukuthi ekhaya ungumntwana, enkonzweni ungumntwana until we release you, sikushadise. Cela ukuhlala phansi. Ngisho mina vele umsebenzi wami dala ngiwenzile, dala ngicedile, nizwile ngisho. Hloniphani. Hloniphani. Bathi inkonzo iqala ekhaya, mfundisi. Inkonzo ayiqala ekhaya bese iyaphuma ebandleni. Before uzogijimela uclean amalabhu asesontweni, hamba ugeza indlu yomzali wakho. Before uzogijimela ukugada abantwana bami, qala ekhaya ube uthola ipermission yokuza kwami. Ningagijimeli solo nifuna ukuyovakashela bomamfundisi. Ngicedile ekhaya. Unathi uzosola agijimela ukuthi umfundisi mina naye siya drive, uzonginika izikhiya zemoto. Have you got the permission ekhaya na? Inhlonipho ayiqali esontweni, iqala ekhaya. Izenzo zakho zomntwana osindisiwe azithele ekhaya kuze bazibone. Don't act insindiso. Umuntu omusha o-acta insindiso, it's a person that is irritating. But uma uyiphila, you attract. Akusi miss call, straightforward. Ungayi-acti insindiso ezomuntu omusha, you will irritate, but if you live it, you will attract. Cela ukuhlala phasi.